Siyabingelela abazalwane egameni lika Jesu. Sacela ngo number 236 ubaba uSangweni azosivulela inkonzo. Amen. Ngomsa wakho omkhulu uyosiholela embusweni wezulu ngaphesheya nomindlela yakhe ithi umntanakhe iyekhaya lakhe ngaphesheya
uNkulunkulu Baba mnini mandla konke ngajabula mabethi kimi ngasendlini yaJehova nyawo zami babathu ngcele sesimile Nkosina ntambama siyajabula ukuza eJerusalem lapho Nkosi ukuhlala khona wena lapho Nkosi simemeza khona igama lakho lapho Nkosi masesihlanganyele sonke sibabaza ubukhulu bakho indumiso Nkosi sibhekisa kuwe uthi baba wethu ongcwele masikudumisa wena ngenhliziyo zethu zonke indumiso yethu Nkosi yenyukela kuwe wena wehlusa Nkosi izibusiso sesifikile ke Nkosi sizozwa izwi lakho sizodumisa futhi wena ngoba Nkosi konke okusezwini lakho kokukhulunywa nguwe kufanele kudunyiswa kufanele izibongo zonke Nkosi zingezakho ngoba wena Nkosi uyakhuluma ngezwi lakho wena Nkosi uyasilonda wena baba wethu ongcwele uyasiqinisa ukhipha ngisho amakhaza akhona kulezi insuku ngoba wena uNkulunkulu sithandayo nosinakekelayo nofuna ukuthi Nkosi sifune ubuso bakho sibuthole sesifikile baba wethu ongcwele endlini yakho ekukhonza siyabonga uthwalwa nguwe sisuke emakhaya Nkosi sesifike kule ndawo sizolangazelela Nkosi ukuzwa ukukhuluma kwakho siyazi baba wethu ongcwele usuku nosuku sifika kule ndawo usuke Nkosi ungasibizele ubala kodwa Nkosi usuku nosuku sibizela kule ndawo ukuzosifundisa baba wethu ongcwele uzosipha Nkosi usiqinisa ithemba lethu qinisa Nkosi ukukholwa kwethu uzoqinisa baba wethu ongcwele okwakho ukukhuluma okusiphilisayo siyabonga ke baba wethu omhle sesihlezi Nkosi sesilindele okwakho ukukhuluma busisa baba wethu ongcwele incekukazi yakho sibusise Nkosi nako konke okunikeze yena Nkosi uphethe kuphele izwi lakho uyisitsha Nkosi sokuphatha ukukhuluma kwakho mbusiseke baba wethu ongcwele ukuthi ungasali nokodwa kulokho Nkosi omembulele khona kosuku lwanamhlanje siyabonga ke baba wethu ngena nathi ke Nkosi kubuse wena uvule Nkosi izindlebe zethu sikuzwe kahle xolise Nkosi esinhlizweni zethu ukukhuluma kwakho sihambe ngakho siyabonga baba wethu ongcwele egameni elihle nomfowethu uJesu Kristu Nkosi yethu amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debts
Ngiyabingelela abangcwele bonke egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Igama lami bazalwane ngumisiwe ngokwambokazi, ngisindisiwe. Ngiyamthanda uJesu. Ngiyambona njalo ehamba nami endleleni. Ngiyayiphila bazalwane impilo yobungcwele. Izwe ngifisa ukunibingelela ngalo lilapha lencwadini kaJoshua chapter 1 uverse 5 lapho thi khona akuyi kubakho umuntu ongema phambi kwakho zonke izinsuku zokuhamba kwakho njengalokho nganginaye uMose kanjalo ngiyakuba nawe angikukuyeka angikukushiya qina umisibindi ngokuba uyakwenza ukuba laba abantu badle izwe engalifungela oyise ukubanika lona qina number 8 lencwadi yomthetho mayingasuka emlonyeni wakho kepha wozindla ngayo imini nobusuku ukuba uqaphele ukwenza njengakho konke okulotshwe kuyo ngokuba lapho uyakuhlahlamelisa indlela yakho uphumelele kahle. Ilamazi bazalwane engifisa ukunibingelela ngayo sisaqala nje inkonzo yethu ukuthi lencwadi mayingasuki emlonyeni wethu masihlale njalo sizindla ngezwi likaNkuluNkulu. Amen bazalwane. Sesizodlulela bazalwane ebufakazini. Bengizocela nje kube khona mhlambe abathathu abangiza ngaphambili bezosipha ubufakazi. Amen. Cela ingoma. Jehovah izibongo zikufanele Jehovah izibongo zikufanele Jehovah izibongo zikufanele. Amen bangcwele ngicela kuqale mina kuqala ngizobonga uNkulunkulu bazalwane ngonyaka odlule ngike ngama lapha phambi kwabazalwane kwakungolwesithathu ngimila ngaphambi kwabazalwane mina nguthisha ke mama umfundisi ngifundisa agricultural science abantwana bami babengaphasi uma bengaphasi kumele ngenze ireport yokuthi yindaba engaphasi ngase ngikwenze konke ngengena ama-morning classes ama-afternoon ama-weekend kodwa bengingafiki leli percent okufuna ndithole ngazoma lapha phambi kwabazalwane ngine-stress esikhulu bangikhulekela osisi nomama babekhona umama uThabede babekhona nomama uDlamini bangikhulekela bazalwane kusukela lapho angiphindanga ngaba ne-stress kusukela lapho ngishaya o-90 nje kuyaphezulu bazalwane. Bazalwane ngishaya ona into kuyaphezulu nalaba abayinkinga ke o progress bazalwane akukho engakwenza ngo progress nami ngiyazama ukubaphusha kodwa hayi abaphusheki angisoze ngawuthola ku100% ngenxa yalabo progress labo bazalwane. Okunye emfisa ukufakaza ngakho izolo umama umfundisi uthe singosisi singo A class singo A grade wathi masingazibukeli phansi masishayele phezulu siyiqhenye njengoba osisi lamazu nje labo engiwathandile engiwafunde izolo kumama umfundisi nokuthi futhi amen ngathi ngihle isikhathi. Ngiyanibingelela abangcwele egameni leNkosi uJesu. Ngisindisiwe namanje uJesu inkosi nomsindisi empilweni yami. Ngithi ngimbonge nje uNkulunkulu last week bangcwele nginenkonzo ulayibekayo lapha ezondela yobengenele nemizi kodwa noma imuphi umuzi kodwa lo usuku umoya engcwele awubekile ukuthi yazi awungene kulomuzi ngoba lithi izwi lenkosi asingene imizi nemizana. So lapha ezondela kweba umasipala ke nawo ke uko wa eminye imizi buyicishela nogesi labantu abasuke beRophile yabo nabantu abangakhokhi kahle so ucimela so kanti khona omunye umuzi mangibuka lapha
lapha ezondela bebenganagesi kulo muzi lo mabengenagesi kulo muzi bengidlula nje ngendlela kulo muzi lo. So manje mangibuka ngathi mangibuka isimo sebebasa ngosikeni istofu impela lesika parafina bazalwane and bebuye base naphansi. Yazi moya ngcola vela ngithinta athi yazi awungene uhambe simthandazo kulo muzi ngelinye ilanga kodwa nakhona bangcwele ngilanda amandla kuqala ngivele nje ngingene nje noma ngaluphi usuku. So bese ngiyangena ngolunye usuku kanti mangifika sengiya nje ngihamba isizwe nomthandazo mangifika ngifica khona intombazane kuphela abekho abanye bakhona uma ngakhona khona sayikhona plus khona zawokwenza nabanye abahlala khona. Intombazane yakhona isiyakhula khulile nje ifunda eNtabasuku grade 11 and bangcwele ayikhona uyabukeka lo sisi muhle impela usethe ukukhula phela naye. So yazi bangcwele ngayithola ngacishe kangenwa umoya kaDavide lapho ebona umka Uriya egeza. Yazi bangcwele angikhulume nje iqiniso uma ngiyiKristu yabona bangcwele ngathi mangena and yazi kumnandi uhlala kuJesu bangcwele and futhi kakhulukazi kumnandi mawumntana kaNkulunkulu uyikhuthaze ukuhlala ezweni bangcwele. Ngathi mangena khona angithi uyedwa lo sisi uhle ukubo vele mina ngize ngento sokuthi ngilethe umthandazo niso. Yazi bangcwele mangithi inhla sibonana naye nake indlela agqoke ngayo indlela ayiyona yabona bangcwele angikhuluma iqiniso ngeKristu ngezwe kwakumina emzimbeni wami ngezwe kugijima abanye ogesi hayi ngezwe la ukuthi yabona ngeke ngishumayele and futhi ngeke ngithandaze la ngendla khona umunye usisi okhonze Faith Mission umama nje osanda kushada usewumakoti sihambele imizi uyayengilekelele naye hayi ngivele ngibona hayi angivele ngihambe ngicele yena angilekelele ngiye kwakhe ngiyocela yena angilekelele ukuthi silethe umthandazo. So ngivele ngeshwa ngamfica ngibona imoya ingcwele ngizokwenza njani. Imoya ingcwele ubekile ukuthi angivele ngihambise umthandazo kulo muzi ubathi uJesu unamandla uzobasiza noma yiphi inhlubukene ababhekele nayo. Bese ngiphinde ngithi ngibuyela enhlaba emva kwe-hour nama-minute ambalwa mase ngibuyela bangcwele hawu usebuyile uma wakhona eplaza nezingane zakhona sekugcwele hawu ayisekho lento ebengiyizwa ukuthi yazi nje yabona ukuhlala yabona bangcwele ukukhuluma iqiniso uKristu ukuhlala ezwini futhi uNkulunkulu uyakusiza ngisho ngoba lize lithi nenkosini Nkosi uzivikele usize singangene kulingweni bangcwele and ukuhlala ezwini kuyasiza ukuhlala ezwini and umoya ngcwele uyakwazi ukusiza ukuthi asidebele ngisho umugqobomvu sihambe sigcine singeqi ezintweni ezozenza ukuthi umoya ngcwele adabuke kithi and bangcwele ngimbonga uNkulunkulu ukuthi ngakwazi ukuthi nginqobe kulingweni kodwa hayi ngamandla ami kodwa ngokuhlala ezweni. Amen. Nkosi ngibusise. Sanibona bazalwane. Igama lami uNkosi Enhloko kaGasa sanda kusindiswa ngisinamanga ngisumi ngizofakaza kahle kahle inhliziyo yami imiqinile ngiyacabanga ukuthi ngizosindiswa this year kodwa uNkulunkulu enomusa nami ngisindisile. Ngiyabonga. Siphinde bazalwane ngiphinde ngibingelela abazalwane abangena inkonzo eqhubeka ngibingelele nakubaba umfundisi egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngicela ubhuti unkonzo asibongele ufakazi egameni kaJesu. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siphakamisa wena wedwa muhle uyakhazimula egameni likaJesu. Akekho ofana nawe, akekho njengawe, akekho ungalinganiswa nawe. Siyakubabaza uNkulunkulu wethu omuhle, abantwana bakho sebefakazile beza amandla akho nobukhulu bakho engaziphakamisa ibona kepha bephakamisa lakho igama. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi wena uNkulunkulu womusa kho konke egameni likaJesu. Sibonga baba ukuthi abaziqhakambisi wena kepha baphakamisa amandla esiphambano. Nantambama uNkulunkulu wethu ongcwele, you are the one to be glorified. Ngomusa wakho uNkulunkulu wethu uphakamileyo, udumo lukufanele uNkulunkulu onguye egameni likaJesu. Izwi lakho baba malithi nguwe izolo, nguwe namhlanje, nguwe naphakade, wena uNkulunkulu othembekile. Baba wethu ongcwele, baba siyabonga nangomntwana wakho uNkulunkulu wethu uphakamileyo ukuthi lo musa ongaka usathe wawufumana egameni likaJesu. Konke baba asikwenzi ngengqondo yethu
asikwenzi ngokuhlakanipha kwethu kepha baba nguwe olanda umuntu ngezwi lakho nguwe baba osinqobelayo kukho konke uthi uJesu nina nukhanya kwezwe egameni likaJesu baba siyabonga uNkulunkulu wethu omuhle ukuthi wena uNkulunkulu wethu ongcwele uthi anizikhethanga nina kepha nikhethe ubaba ukuthi nibe ngabantwana bakaNkulunkulu uNkulunkulu wethu ophakamileyo wena uNkulunkulu wesikhathi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyabonga uNkulunkulu wethu omuhle namandla akho nobukhulu bakho egameni likaJesu ukuthi emazulwini uyanyikazela egameni likaJesu kuduma inhlokomo baba wethu ongcwele baba siyamkhulekela umntwana wakho baba egameni likaJesu ukuthi baba the kwafika lesikhathi sokuthi uNkulunkulu wethu ongcwele umlande bomnyameni umnikeze ukukhanya egameni likaJesu Kristu baba we pray ukumbiyela nokumsibekela nokumfihla ngomusa nangothando lwakho ukuthi baba ngabe sabheke emuva kepha bheke phambili ngoba kukho okunye ukuphila khona ngaphandle kukaJesu Kristu waseNazaretha. We thank you Heavenly Father baba qhubeka njalo basibekele bafihla abantwana bakho sebefakazile ngawe uNkulunkulu wethu ongcwele ngamandla akho nobukhulu bakho baqhubeka njalo baliphakamise igama lakho. We thank Heavenly Father, give it glory namandla omhle njalo uthembekile Jesus mighty name. Hallelujah. Amen. Sesizodlulela ezwini lenkosi bazalwane ngezokuchitha isikhathi bengifisa sicule iculo number 4 sithatha uverse 1 no number 4. Jesu konke kuyindiva nje kodwa uthando lwakhe luzolo namhlanje alohe Siyabingelela inceku yenkosi ubaba umfundisi, sibingelela obaba be-leadership, obaba bonke, omama, kanye nosisi, nobhuti, no-Sunday school egameni elihle lenkosi ethu uJesu. Bese sibingelela ngokukhethekile izimbali zezulu ngegama likaJesu. Ngibingelela ogelekeqe ngegama likaJesu. Ave nibalekile bosisi. Hey, ukube niyazazi ukuthi nibaleke kanjani. Ngabe nihlale nishaya amahili. Ungene nje naseklasini athi ukumisi. Ungene ngeCrocs. Amen. But ngiqonda ukuthi nje bazalwane we walk tall. I thank God ukuthi
wangenza ngaba umuntu wesifazane nentombazane nizinto zokubukwa. Yabona mina ukubeka ngami ngabe baba umfundisi more than 80% webandla osisi. Hallelujah. Amen. Kumnandi nje enkonzweni uma khona osisi all ages. And the heavens ayajabula. Umebuka nje athi wow. Sisimisiwe. Amen. Siyabonga bazalwane nangalolu suku lwanamhlanje we know kuyabanda. Siyambonga uNkulunkulu ngokuphikelela kwenu. It's not easy, nibuye emsebenzini, nikhathele. Siyabonga kakhulu. Ngiyafisa ukubonga ne-leadership ukuthi isinikeze nje leli viki singosisi. Nami namhlanje ngusisi. Leli viki nje ngusisi. Amen. So siyabonga kakhulu, siyathobeka kakhulu. Sibonge nobhuti bethu. They've been here since Monday. Ake sibashayeleni izandla bazalwane. Sibonge omama bakanye nathi, sibonge obaba. Ngithanda ukubonga ngokukhethekile our worshipers. Ake nibashayele izandla kanye no keyboard player and our IT team. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane inkonzo eniyenzayo iyasithobisa. Sengathi uNkulunkulu anganibusisa. Amen. It's been a long week. I think it's the longest week in my life. Amen. Kodwa siyabonga ukuthi umuntu nakubusamile kungenxa yomthandazo yenu. Hey bazalwane kuphela ubuthongo uma uzoma la. Hallelujah. Cause unokuthi Nkosi sidinga imenu evele ezulwini. Hallelujah. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi uhambe nathi kwaze kwala. Siyabonga ubufakazi babantwana bakaNkulunkulu. Buyasibusisa bazalwane ubufakazi benu. Because it shows ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo wenzani. Amen. Siyabonga nobufakazi bakho brother bokuthi waphunyuka. It might look as a joke. Kodwa siyabonga ukuthi we are not serving God of Joseph. Owabaleka kumka Potiphar. He's still the same God today. Okwazi ukuthi ayigcina insizwa uma ibona isimo singavumi iphumi baleke. Amen. Ivangeli lethu, it's about the lifestyle. Ivangeli lethu, it's about the transformation of the character. Kubonakala ukuthi hayilo useshintshile, uthatha turnaround, usehamba noJesu. Transformation of the character. Amen. Siyabonga ndodana wayifaka inhlanhla ekhaya. Hallelujah. Wayifaka inhlanhla empilweni yakho. Hallelujah. Wait and see God. Izinto azokwenzela zona. uNkulunkulu akubusise. Amen. Izolo sibuke abesifazana ababili. Safunda ngoMaria owaphahlaza iperfume. Besigijima, I wanted to buy iperfume sibuye eThekwini besiphuthuma. Bengithi ngizodlula nje ngilithathe ngilithenge le perfume on Sunday ngizoyiphahlaza. Kube nephunga elimnandi. Hallelujah. Ukukhombisa ukubaleka kokuphahlaza. Ungabuze enyameni uyintombazane uzophahlaza endlini yenkosi uphahlaza into enhle. Kunuke kamnandi. Hallelujah. They have started, this young woman, as they worship
endlini kaNkuluNkulu bayaphahlaza uthi ehlabathi behlabelela laphana ngisendlini ngithi eyinkosi ngizofika nini endlini yenkosi bangene omama ekseni bangene bazophahlaza ngomthandazo bangene obaba bangene osisi bazoshunqisa impepho haleluya sithi singena ngesonto sithi uma sithi unguyizolo unguye namhlanje unguye emaphakadeni isishunqisiwe impepho yasezulwini kunevumbe elimnandi likamoya ongcwele haleluya asingaphela amandla bazalwane let's continue ngiyazi ngesinye isikhathi ukuthi amandla yaphela uzwe nje ukhathale kuthi hey ngikhathele ke namhlanje uma ukhathele namhlanje vuka kusasa ukuvuka kwakho kukhona okumkhuthazayo amen sathi usisi konke akwenzayo she must do it with excellence amen ukube bebengacelanga ukuthi ikomidi lingicele ngikhonze bengifisa nje ukwenza itopic about excellence ukubaluleka kwayo haleluya namhlanje angizuba mude bazalwane kodwa ngiyafisa ukuthi sibuke izwi lenkosi elitholakala encwadini kaRuth chapter 2 sizofunda uverse 1 up to uverse 18 Ruth chapter 2 verse 1 to 18 uNaomi wayenesihlobo somyeni wakhe umuntu ocebileyo omndeni kaElimeleki igama lakhe linguBoazi uRuth wakaMowabi wathi kuNaomi mangihambe ngiye ensimini ngikhothoze ezigwetshini emva kwalowo engiyakufumana umusa emehlweni akhe wathi kuye hamba ndodakazi yami wahamba waya wakhothoza ensimini emva kwabavuni kwase kwenzeka ukuba afike esiqeshini sensimi sikaBoazi womndeni kaElimeleki bheka uBoazi wafika evela eBethlehem wathi kwabavunayo uJehova makabe nani bathi kuye uJehova makubusise wayesethi uBoazi encekwini yakhe yayibekwe phezulu kwabavuni ngekabani lentombazane na inceke yayibekwe phezulu kwabavuni yaphendula yathi kuyintombazane yakwaMowabi ebuye noNaomi ezweni lakwaMowabi ithe ake ngikhotho ngibuthe ezithungweni emva kwabavuni selokhu ifikile iqhubekile kusukela ekuseni kuze kube manje ihlale kancane endlini kuphela uBoazi wayesethi kuRuth angithi uyezwa ndodakazi yami ungayi kukhothoza kwenye insimi futhi ungasuki lapha kepha namathela kuwo amantombazane ami lapha amehlo akho mawabe sensimini ayivunayo uwalandele angithi ngiyalile abafana ukuba bangakuthinti na nxa womile yana ezitsheni uphuze lokho abakukhileyo abafana wayisewa ngobuso bakhe wakhothamela emhlabathini wathi kuye ngifumaneleni umusa emehlweni akho uma ukuba unginake lokhu ngiyozizwe na uBoazi waphendula wathi kuye kubikiwe kimi konke okwenzele khona unyokozala selokhu afa umyeni wakho nokuthi ushiyile uyihlo nonyoko neze lokuzala kwakho weza kubantu ongabazanga ngaphambili uJehova makakuvuze ngomsebenzi wakho uphiwe umvuzo opheleleyo uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli oze ukuba uphephele phansi kwamaphiko akhe wathi mangifumane umusa emehlweni akho Nkosi ngoba ungiduduzile nangokuba ukhulume kahle kuyo incikazi yakho noma ngiye njengenye yezincikazi zakho ngesikhathi sokudla uBoazi wathi kuye woza lapha udle isinkwa ugcophoze ucwezi lakho kuvinika wahlala eceleni kwabavuni wamnika utshwele wadla wasutha washiya phansi esesukile ekhothozeni uBoazi wayala abafana bakhe wathi bakhothoze nasesithungwini ningamkhathazi anoke nimkhiphele nokuthile ezithungwini nikushiye ukuba akhothoze ningamsoli wakhothoza ke ensimini kwaze kwadla wakubhula lokho abekhothozile
kwangathi iEfa lebhali wakuthatha wangena emzini uninazale wabona lokho abekhothozile wakhipha wamnika lokho akushiye esesuthile amen Ake sithandaze. Never fail me yet. Never fail me yet. Jesus' love has never failed me yet. There is one thing I know, everywhere I go, Jesus' love has never failed me yet. Up to this far. Cela usisinozipho asibongele izwi. Baba wethu ongcwele yima nencikazi yakho Hallelujah. isazolambula egameni likaJesu siyabonga Nkosi ukuthi izwi lakho linamandla izwi lakho liphula imithi emkhulu imsedari yaseLibanoni Baba wethu ongcwele izwi lakho Hallelujah. lihluba amahlathi Baba wethu Jesus. ongcwele izwi lakho liyisinkwa sokuphila Baba wethu ongcwele siyabonga ukuthi ngezwi lakho Baba wethu ongcwele liphunzisa imbabala Baba wethu ongcwele siyabonga ukuthi izwi lakho liphilile libukhali kunezinkemba zonke ezisikandla ngothi zombili khuluma ke ngalo ntambama gcoba incekazi yakho samile phambi kwethu egameni lenkosi yethu Jesu usupply izidingo zethu uyakwazi ukusiwesela kwethu uyakwazi ukushoda kwethu singamantombazane uyakwazi Nkosi lapho esidinga khona ukuthi siphiwe amandla khona siyabonga ke Nkosi uthi wena uthembekile we give you honor and glory in Jesus mighty name amen Amen. There is one thing that I know everywhere I go. Jesus' love has never failed me yet. Up to this far. There is one thing, there is one thing I know everywhere where I go. Oh yes, Jesus' love has never failed me yet. Up to this far. I guess the show will there is one thing I know everywhere I go that Jesus' love has never failed me yet unto this far. Hallelujah. Sinesiqiniseko sokuthi into esiyaziyo uthando lukaJesu alisoze lwahluleka. Uthando lukaJesu aluguquki. Hallelujah. Namhlanje sizobuka enye intombazane esifunda ngayo. Intombazane esiyaziyo. Hallelujah. Intombazane yakaMowabi eyithole by default
isiseplanini kaNkuluNkulu. Intombazane nayo again engekho from a chosen generation esesizweni esirong. Amen. uRuth. But she didn't know ukuthi wayekhethiwe emazulwini. Hallelujah. Uzayena uzoshada uzoba uMrs Melchizedek. Angithi lithi iBhayibheli uNawomi wayishadele khona. Hallelujah. Umamezala wakhe uzalana uze emshadweni akazi ukuthi ukhethiwe ngoba lithi iBhayibheli you've been chosen for a special purpose. Hallelujah. uNawomi lithi iBhayibheli wayehlala wayisuka eBethlehem eJudea wase ngenxa yendlala wahamba waya kaMowabi. Umefika kaMowabi uyahlala nomndeni wakhe, umyeni wakhe, amadodana akhe. Abese umyeni yashona. Kuthi dukuduku esasekhona abese kushona amadodana. Wayenamadodana amabili. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uma eseshonile amadodana abese sala nalabo makoti ababili uRuth noOrpha. Amen. Ngizosisheshisa bazalwane istory siyasazi sonke kodwa khona la ngibheke khona. uNawomi usuke ezwini la kubo uxoshwe indlala. Ngoba never say never. Uthi ubaba umfundisi ngelinye ilanga eShumayela uthi itest yokukholwa kwethu ibonakala kahle makufika izimo. Hallelujah. Athi omunye umbhali khona enye incwadi engiyifundayo sengize ngakufunda nami ukuhlala ngifunda ngoba ngihlala nereader. Khona incwadi engiyifundayo uthi it is only through a situation lapho umbona khona uNkulunkulu. Uma ugula you will see God as a healer. Uma ungakazi ugule angeke uwazi amandla kaNkulunkulu njengomphilisi. Uma ungakaze uswele kwijeni yempilo yakho you will never see God as a provider. Kufanele kube nesimo njengekholwa noma njengosisi ozodlula kuso ubese uyambona uNkulunkulu. Hallelujah. Yamkhipha indlala ezweni lakubo wahamba waye kaMowabi. Kutheke uma sebeshonile bonke abantu abathandayo lithi iBhayibheli wayesethi kulabo makoti bobabili esezobuyela ezweni lakubo eBethlehem la iqhamuka khona lithi wabakhulula wathi ababuyele kubo bangasala ngoba vela amadodana akhe abatholela so akusekho uze athi sengimdala ngisho ngabeke bethiwa ngiyazala iyokhula nini leyo ndodana. Hallelujah. uOrpha made a choice wathi cha mina ngiyasala siyayihlonipha idecision yakhe. Kodwa uRuth hallelujah uthi uma ekhuluma emncenga umamezala kuverse 16 uma ufunda kuRuth 1 uverse 16 uthi ungangincengi ngiyayithanda leyo ngxenge leyo uthi lapho uyakhona ngiyakuya khona nalapho uyohlala khona ngiyohlala khona your God will be my God. Hallelujah. Ngoba ukuze usisa kwazi ukunqoba ukuze usisa kwazi ukuphumelela kufanele ngabe usiso ncengwayo. Hallelujah. uNkulunkulu akasize in these days asikhumbule asivuselo sisa abangezuncengo. Hayi bosisi
Sicela nisheshe nifike enkonzweni. Uncengwe uzuncengwe nangesikhathi sokungena enkonzweni. Hallelujah. We understand you are busy. But kufuneka usisi ozoba necommitment eyintweni zikaNkulunkulu. Hallelujah. Uthi Ruthe ungangincengi ngiyalapho uyakhona. Ngathi uthi lapho uyofa khona ngiyofa khona. Amen. She had an understanding ngeplani likaNkulunkulu ngempilo yakhe. Ukuthi lo wesifazane ngimnikeze uNkulunkulu for a certain purpose. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uma uqhubeka masebebuyele eBethlehem eJudiya, ngoba indlala iyaphela, babehanjiswe indlala. Masebebuya indlala iphelile. Hallelujah. Ngahambeli kude nekhaya. Ngahambeli kude nekhaya. Ngiyayithanda lento yabazali yokuthi beze nezingane la za Sunday school. This is your home. iBethlehem eJudiya lenu leli. Amen. Lithi uma esefikile le akahlalanga wahamba wayokhothoza. La sifunde khona uverse number 8. Uma esakhothoza ensimini bese qhamuka uBowazi. Lithi iBhayibheli wafika uBowazi evela eBethlehem. Wathi angithi uyezwa ndodakazi yami ungayi kokhothoza kwenye insimi. Hlala kule nsimi. uBowazi uthe uma efika abuza ukuthi ubani le ntombazane. Ngathi uthi ubani le ntombazane esebenza kangaka ngoba uma ufunda uyeza ukuthi wayengaphumuli, wayesebenza non-stop ekhothoza ensimini. Bazothi abanye yini ukukhothoza? Amen. Nami bengakwazi kodwa sengihambe ngahamba ngakufunda, especially ngoba sika agriculture. Umisiwe will understand it ukuthi uma kuvunwa ensimini kunezinto ezisalayo, isivuno esiyesala, especially uthola ukuthi uma kuvunwa amabele noma kuvunwa ubhontshisi, even kuvuna umbila kuba khona lokho okusalayo. Ukukhothoza ke kuthi later seqediwe konke ukuvuna bese kuba khona kabangenayo ke ensimini bezobheka ukuthi akukho yini okusele. Lithi iBhayibheli uma ufunda umlando walesi sizwe kuthiwa ngokujwayelekile ukukhothoza kwakwenzelwa laba abahluphekile. Inkosi bangene bazokhothoza bese bethola ke bakwazi ukuyokudla. Hallelujah. Into engiyithanda ke ngoBowazi uthi ke uverse number 8, uyezwa ndodakazi yami ungayi kokhothoza kwenye insimi futhi ungasuki lapha kepha namathela kuwo lamantombazane alana. Amen. Uthi amehlo akho mawabe sensimini oyivunayo uwalandele. Ngiyayithanda le ngxenye le ethi ngiyalile abafana ukuba bangakuthini. Uthi umoya ingcwele ezukhothoza njengentombazane. Akuyalwanga abafana kuphela kodwa kunezinto eziyaliwe ukuthi asingasondeli kulo. Hallelujah. Uma ufunda incwadi kaMark chapter 16 verse 18 lithi iBhayibheli niyobamba inyoka ngezandla zenu nidlu poison unganibulali ngoba nisensimini kaThixo ezukhothoza sisi kunezinto that are commanded ukuthi asizukubulala. Uma kwenzekile wagula ngisho ngabe uficwe ukugula okunzima but wena ngoba usensimini angeke kukubulale noma ngabe yini, it has been commanded. Hallelujah. Lithi uma uqhubeka uya kuLuke chapter 10 uverse 19 uthi nginikezile. Hallelujah.
Jesus. Nginike ilungelo lokuthi akukho. You've got power of the enemy and nothing in any wise shall harm you. uNkulunkulu ufika acommand ayala izinto ukuthi zingamthinti lo sisi. She's under my protection. Uthumela ama bodyguards. Niyawazi ama bodyguard asezulwini. Uthi ulele usele ekhaya wedwa usabe, but uNkulunkulu athumele the security of heaven izokugada. Amen. Hallelujah. Nothing akukho okuzokuthinta. Kanti nabafana bayaliwe ukuthi bangasondeli kuwe, ukuthi wena you are protected. Hallelujah. Se tembe wena uyisiphephe lose etu sizobaleke la kuwe ngobulithemba lendalo yonke sethembe wena wedwa kulensini kuvumele kube nezinto ezikudlulayo. Vuma kube nama fashion or trends azokudlula. Hallelujah. Ngoba wena usensimini kuthiwe ungahalela abantu abakhothoza kwezinye insimi. Praise the Lord. Hlala ensimini uNkulunkulu akubeke kuyona sisi ukhothoze kuyi. Sometimes you look like a fool but you are not a fool. Hallelujah. Ngiyithi uma ngithandaza sengingedwa zingishaya izinto, I tell the devil ukuthi njengomntwana kaNkulunkulu angisona iskepsel, angisindiswanga ngoba ngiyiskepsel. Hallelujah. Ivangeli lethu akulonela abantu abadesperate, noma abantu abangafundanga, noma abantu abangenalutho, but we are saved ngenxa yomusa kaNkulunkulu. Sihlele entsimini siyakhothoza singosisi, hayi ngoba asishelwa. Hallelujah. Hayi ngoba sisheleki, but twasihlale kulensimi. Jesus kuthiwe asingasuki kulensimi. Zivumele izinto zidlule left and right. Iyeze yakho. God is preparing your blessing. Sometimes size sibe tempted ukuthatha ama shortcuts ngoba sibona ngathi okuleya nsimu kuyashesha. Vele uSathane wenza njalo. Izinto zabantu abangekho endlini kaNkulunkulu ziyashesha. Ubona befaka ama CV quick sebeqashiwe. Ubona emsebenzini ama promotion, izinto nje zabo. Sike siyixoxe nenceku lena ngithi hayi ngeke enceku ngiyamchallenge manje uNkulunkulu. Hayi ngeke. Hallelujah. You do that. But you need to have faith with God. Hallelujah. Ngibuthandile ubufakazi buka Sisimisiwe okuthi ngathi ngine challenge ngaya kuNkulunkulu, uNkulunkulu waphendula.
we serve uNkulunkulu ophendulayo bosisi. Hey, hallelujah. uNkulunkulu wenu noNkulunkulu wethu uyaphendula. We just have to wait patiently. Ukhothoze noma ubone ukuthi angisayiboni manje. Ungathi amabele aphelile kulensimi, but ihlala kuyo lensimi. Hallelujah. Jesus. Uthi uBoaz uma eqhubeka noRuth, uthi lithi iBhayibheli uRuth wafumana ifavor emehlweni kaBoaz. Hallelujah. Uthi kuye uma usuwomile umnike instruction yokuhlala abesethi uma usuwomile kukhona there are jars anamanzi. Hallelujah. Noma ngabe yini oyifunayo. And uma uqhubeka uya la esifunde khona ku verse I think number 9 and 10. Lithi iBhayibheli kwathi ngesikhathi sokudla wabizwa uRuth wazohlala noBoaz. uBoaz bazalwane, he was one of the richest men kuleyo ndawo. Ngesikhathi ukhonza uNkulunkulu, uNkulunkulu uhlele ensimini, he lends you with the right people. Ngiyengithi kosisi uma apply, ngiyadlula nje kule. Uthi umoya ngcwele ngisho. Uma apply, musu khetha imisebenzi. Uthi umoya ngcwele angiphindi. Ngoba uzo apply uqashwe laphana in any restaurant. Ngeke ngisho igama. Bese uqashwa njengoskalari. Yini uskalari? Uskalari lo muntu ogeza izitsha ongemuva. Uyabona nje uma ufuna umsebenzi e-restaurant akekho othanda ukuba uskalari ngoba uma uphambili uthola nama tips as a waiter, uma uchef uthola nama tips. Uyayibona yonke lemsebenzi yase-restaurant i-decent. But then there is this one kaskalari. Applyela na noma yini because when you are highly favored. Ngesikhathi ugeza izitsha lapha ngemuva uzothi usuphuma uyoqoqa ama plate ofuna ukwageza kanti etafuleni kuno CEO wecompany yalomsebenzi ufika umbingelele. Mhlawumbe lo CEO ufana nje noBabTembe sithi uma siphumile siyodla wait angize ngibadabukela but beletha iorder athi awusibongele mntanami. Hallelujah. Ekufanele isazi isitori sayo ingane ngifuna netip. Ithandaza. As you are praying for the food, my God, mighty God, umuqeda the person loyodlayo uzokubuza ubani? Who are you? Jesus. Uthe khothoza uRuth wabuza uBoaz ukuthi ubani lentombazana. Uma engezubuza wena uzobuza imanager athi nginika inamba yalentombazana ebiqoqa ama plate. Hallelujah. Don't choose. Phosela kuye. Apply. Uyazi wena yini iphupho lakhe empilweni, mhlambe wenze uHR, mhlambe ufuna nani. Leave it to God. God uzokunavigate. Hallelujah. Uthathe uRuth wazomfaka entsimini. Remember sithe ukhothoza kwakuhlanganiswa nabantu abahluphekayo. Wabukeka njengomuntu ohluphekile. No, icebo likaNkulunkulu ngesinye isikhathi liyakuthobisa. Because sometimes isiphakama size siphakamela uNkulunkulu. Hallelujah. Likuthobise lizokubeka la. Ngesikhathi likubeka la, God is paving your way. Uvula indlela yakho. Hallelujah. Khona icule elinye sasilicula kudala ngazi noma niyalazi bancwelela lithi ngizomethemba njalo obuyaya zindlela uzongihola ngeso angisekele impela
uthi verse 22 uNaomi uthi ke kuye kuhluka ubuphume namantombazana akhe uBoaz uyagcizelela into eshiwo uBoaz ukuthi Ruth phuma namantombazane ngizothi kosisi namathelana kumantombazane endlini yenkosi sinosisi abadala get closer to them endlini yenkosi kunomama asinamathele kubo bomama uNkulunkulu akasize sinamathele kulamantombazane ayasidinga haleluya abanye bashayekile kunezima abadlula kuzo ezingakhulumeki abanye badlule mara uthi uNaomi mayisebuya uthi uhambe negama elithi upleasant kodwa umesebuya ubuya negama elithi mara which means bitterness. Our girls are so fragile. Hallelujah. Akasincede uNkulunkulu nathi bomama sinamathele kulamantombazane ayasidinga. Hallelujah. Jesus. Amanye balingezwe indlela esikhulume ngayo kubo. Hallelujah. Akasiza uNkulunkulu sibagone. Badinga uthando bomama. Sometimes abafune nemali yethu. Badinga uthando. Hallelujah. Lithi iBhayibheli wakhothoza kwabasekugcineni. Ngenxa yokukhothoza kwakhe uNkulunkulu wambusisa. Ngelinye ilanga sosho ukuthi wambusisa ngani. But iBhayibheli uma ufunda umlando kaRuth lithi uJesu wazalwa kwigeneration kaRuth. Hallelujah. Isibusiso sakho sisi asiyugcina kuwe but bonke abantu abakuzungezile ngenxa yakho they will be blessed. Lithi iBhayibheli ngenxa kaRuth uNaomi wambonga uNkulunkulu ngoba wayethume khothoza abuye nokudla kuzodliwa ekhaya waletha ukuphila ivile ekhaya lakhe. Hallelujah. Kunabanyosi sabaphuma emakhaya uthola ukuthi ekhaya usindiswe uyedwa insindiswa yaziwe uthi uMongcwele ngizosho ukuthi namhlanje hlala ensimini uNkulunkulu uzowenza umsebenzi ngenxa yakho. He has planted you ngenhloso ukuthi wena uzalwe in that family. It's not by mistake. Amen. Hallelujah. Asingaye ukukhothoza bosisi. Asihlale ensimini. Asihlale ensimini. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uma umbusi umoya wombusi ukuvukela ungayishiyi indawo yakho. Uhlale sisi uhletshiwe. Wahletshwa umuntu omthembile. Bahlala. Hallelujah. Uhlale zikunethile. Izinto bathe wenza ukuthi ubone ngathi akuhambi kahle. Hlala. Ukhona umnikazi wensimu. Ukhona uBoazi wasezulwini onguJesu Kristu igama lakhe. Akasiyena umqambi manga. Hallelujah. Iliso lakhe liyabona. Iliso lakhe libhekile. Hallelujah. He knows our needs. Uyazazi idingo zakhe. Laphana kunencwadi ebengithi sizoyifunda ngenxa yesikhathi.
asayifundanga but itholakala ku John 14 uthi niyawucela nanoma yini ngiyakunenzela ngesikhathi nginenzela ubaba uyakhazimuliswa. Hey Jesus uNkulunkulu usibekela insimu ukuthi sihlale kuye njengoba nilana it's not by mistake. Don't move ngaphonsi ithawula ngisho amandla uza ukuthi ayaphela akusakhonzeki backward never and forward ever. Siyaphikelela sibalekele kuyithemba lendalo yonke. Hallelujah. Uye kulo ngishushu gaqa ngamadolo uthi yenkosi akusavumi kodwa ngifuna ukumelo sisi basolundi. Hallelujah. Ngizohlala kulensimu angiyusuka for your name's sake. Hallelujah. Wethembekile uNkulunkulu wethu. Uyazazi idingo zenu. Hallelujah kulona iphutha nilana. Jesus. Lithizwi uyasuthisa ukulangazelela kwethu. Ungumnikazi wensimu. Asibalekele kuye. Sethembe yena yedwa. Sihlale njengoRuth. Wahlala wabamba ukusho kukaninazala. She had faith ukuthi noma ngisebenza endaweni egcwele abesilisa nabafana egcwele izimo ama-challenges but ziyaliwe ukuthi asingakuthinti. Namhlanje ngithi noma ngabe isiphi isimo odlula nobhekana naso siyaliwe asinamandla phezulu kwempilo yakho ngegama lika Jesu. Lapho uhambe wahamba walimala khona helikhona ibalsam laseGilead. Hallelujah. We serve God who is a healer. Asingasuki kuye egama lika Jesu. Rita kash. Sizo
Bangcwele khona into epresseka emoyeni wami ngicela amantombazane. Sisacela amantombazane. Sisacela usisibeze. Usisathathe noma yinje esimbolize ukukhothoza endlini kaNkulunkulu azoyibamba sisakhule. Cela beze ngapho sisi. Uzothatha nje noma yini. Ithi incekazi yenkosi uma ukhothoza ukuthi noma kungase ungasaboni lutho kodwa ucinge. Ngisacela amantombazane eze ngaphambili bazalwane sikwenze sisakhuleke enkosini. Yes, ubambe noma inje nasi naleyandisho ungayibamba nalembali. Hallelujah. Siyakhothoza cinga nje into ongayithatha noma ngabe yini nesitulo ngasiqubula. Ngoba fanele lento occupyeke njengoba uNkulunkulu ade ekhuluma bangcwele Jesus ukuthi amantombazana azo awakhothoze nje endlini kaNkulunkulu. La Masaya make shot noma yinje bambekayo sisi samile phambili neBhayibheli ungalibamba nale imbali ungayithatha kodwa as long as ila endlini kaNkulunkulu uyibambe nalela tafula ungalibamba. Sisazokhuleka singakhuleka ungaphethe lutho nje olwala endlini kaNkulunkulu nesitulo ningayihlukanisa ubambe Jesus ukuze kuqopheke lomlando wokukhothoza ozobamba intombazane endlini kaNkulunkulu ihlale kuthi noma kufika izimo ziyikhipha ibambeke make saya inashata uthakasaya wena oshuthayo right ubamba ikamera ngoba isendlini kaNkulunkulu sicela intombazane kungabikho engakuphethe. Sacela umama beze sothandazana bazalwane sibakhulekele make shata hayi siyafanele uNkulunkulu ukhulumile alizukuphuma lelizwi kungenzekanga. Sacela bomama size nathi angazi Jesus siphethe amantombazane konke sibambe ngoba uNkulunkulu ufuna kuqala umsebenzi amantombazane azokhothoza endlini kaNkulunkulu. Jesus hallelujah singakathandazi bangcwele ukhona uNkulunkulu kule ndawo usumoya ingcwele sengihlala phansi wabizela amantombazane siyabonga mukhathashika la moshana basaba bazalwane umama uthabethu usukumisa amantombazane Rianda kashika Jesus
ukhona uNkulunkulu kule ndawo Oh Jesus. sisazothandaza Oh shut. Oh Jesus. socela omama masebeqedile sicela inceku yenkosi Yes Lord. izokhuleka Siyabonga mamfundisi nami bekubekela uthi inceke. Omama osashila ukuthi uRuth wafika ngoNawomi. Hallelujah. Jesus. Sizokhuleka sonke siwomama. Sinikele lamantombazane ngoba uRuth wangena kulela zwe ehamba noNawomi. Umefika wadilikela ezandleni zikaBoaz. uRuth wabanjwa. Jesus. Yes. Ayikho intombazane ezophuma. Hallelujah. Ngoba uBowazi God. rekesaya. Hallelujah. Wamngele wathi awakhuleke endlini kaNkulunkulu. Hallelujah. Bekeshaya kanasina. Hallelujah. Inahana na mashaya ura la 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 sia heli elele kesaya no mohanana sika etere malaya hononima ediarila holosata ima shata ono hene ele hele seke opo shata hira hele ta ama hene hina hira holo sele God. ete ima shata odo him. Jesus. Moria kashika musenia. Hallelujah. Hey. Oh, God. Hallelujah. Blessed Jesus. Hallelujah. Wonderful God. Wonderful Jesus. Hallelujah. Oh. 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 Hallelujah. Mosiandariyashika. Helisiandarashika. Mondoria. Helisia karashika. Morlokosika musika. Ah. Hallelujah. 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 Mombombomboroshika. Rekesika. Hallelujah. Baba wethu namandla onke. Nonguyise wenkosi yethu Jesu Kristu.
Hallelujah. Nawo amantombazane abantwana bakho, daughters of the highmost God, bakhothoza endlini yakho, bemi phambi kwethu baphambi kwakho, bedemonstrate ukuthi abayikuphuma kule ndawo bazokhothoza endlini yakho. Siyathandaza egameni lika Jesu ukuthi confirma, qinisa isifiso sabo, confirma ukwenza kwabo. Besasithathile sinyathelo, nawe thatha kanye nabo. Uthe nxa sisondela nawe uyasondela, sebesondele kuwe nawe uyasondela, basondele kuwe nawe uyasondela, bakhothoza kuwe, bakhothoza in your presence. Nkulunkulu wethu engcwele, siyathandaza. Mighty God, hallelujah. Siyathandaza Somandla, wena ungumlomo ongathethi manga. Ubungeke ukhulume kanjena ungezukwenza. Izwi lakho liyadala, udalile ebusuku namhlanje ukuthi lamantombazane ayokhothoza la endlini. Bademonstrateile ukuphatha something in their hands, ukhombisa ukuthi they will khothoza la ekhaya. Babona amandla onke, siyabanikela esandleni sakho esinamandla. Kwesakho isandla akuphumi lutho ngaphandle. Uthe izimvu ezesibayeni sakho kungephume neyodwa, ngoba wena uyiprotector ephezulu kwama-protectors onke. Sikhuluma i-protection over them, sikhuluma amandla over them, sikhuluma determination over them, sikhuluma ama-blessings over them, sikhuluma ama-breakthroughs over their lives. In the name of Jesus, egameni lika Jesu, abafundayo babe phase ngamalengisi, abasebenzayo basebenze with excellence, enkonzweni bakhonze with excellence, kukho konke abakwenzayo bakwenze with excellence, ngoba khothoza endlini yakho njengoRuth owakhothoza qedana obakhokho umsindisi wethu Jesu. Nabo besakhothoza ubalungiselela izinto ezinkulu, Nkulunkulu wethu engcwele, esiyoyibona ngelinye ilanga. Ezinye zokwenzeka singasekho kulomhlaba, kodwa ngoba izwi lakho alibuyele emva lambatha, ziyokwenzeka. It shall come to pass, ngoba izwi lakho alibuyele emva lambatha. Hallelujah. Enze njalo Nkosi, enze njalo Somandla. Bless each and every one of them. Give them energy, give them strength, glorify them, take them step by step, from strength to strength, and from glory to glory. Every day, bazabonakaliswe phambi kwakho, bewufezile umsebenzi owabizele wona kulomhlaba. Usisa abantwana bakho sebenze ngako namhlanje kusihlwa, usisa ibandla lakho lonke Nkosi, usisa konke okwenzakele egameni lika Jesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Sisobaleke laku